Abantu bakho Nkosi sebeze basungula iculo ngami. Uma bengidlela umona ngemizamo yami bathi siyoke sibone bahlangana bayahlukana ngegama lami ngeke uzukholwe ukuthi abanye babo bazibiza ngabangani bami omunye ukwangibuza ukuthi ngiphila kanjani nezinyoka eduze kwami ngabe sengimbuza ukuthi yena usinenhlanhla umxolele kanjani emva kokuthi amkhiphele ingane esifini enhlizweni ukuthula ukuthole kanjani. Abantu bakho Nkosi injabulo yabo sebeyibona ngokuwa kwenjabulo yabanye. IGibhithe libuye isibili manje ekubane kuyangami ngabe ngiwelela ngaphesheya ngiyohlala eJerusalema ngoba la emhlabeni kugcwele umona umhobholo uthando nenhlonipho sesikuzwa ngendaba. Abanye sebeze balahla ngisho ithawula. Angazi kuyoze kube nini ngibatshela ukuthi uthando lweqiniso likhona ukuthi akusilo lwethu sonke iyafana nomnotho akuthina sonke siyolithola. Impumelelo ke yona yenza iphutha ngokuqophisana nokufa ngoba kuyenzeka ukufa kufike kuqala impumelelo isabambezelekile endleleni. Abantu bakho Nkosi